Emakhosini, Thokozani, Camagu, Lesedi, Kganya. Ume Onika. Please don't forget to like and subscribe. Ume Onika namhlanje uzokhuluma ngendaba yesithunywa class. Isithunywa class mina ngithi mina nawe esihambayo la emhlabeni ithina izithunywa esithunywa yingelosi. So uma ngithi isithunywa class ngisuke ngikhuluma ngokuthi kulungiswa wena muntu sikupreparelani ingelosi yakho. So isithunywa class nanoma ngabe bathi ukhulelekela abantu esontweni, umkhulu esontweni, kodwa mawuzizwa ngathi uyashoda udinga isithunywa class, kwamele uwazi ukuthi uyocala ube uyingane. Yingane engazi lutho. Ngoba clearly mawuza kusithunywa class it clearly shows ukuthi kukhona la ubona kahle ukuthi ngathi akuhambi kahle. Nanoma ungaba nezingubo zikamoya nezikhali zikamoya zibe ziningi kodwa ke mawungena kwisithunywa class kuyoba ngathi awunalutho. Sizibekela asizilahli, sizibekela eceleni. Uma ucala kwisithunywa class ucale uhlolwe kucala sibheke kuphi engelosini nasedlozini ukuthi ngabe khamba kanjani. Yini namhlanje estakise into zalwe ngayo esegazini. Kulapho ke sizothola ukuthi during free will time yakho you were doing things abortion, uye wazingcolisa ngeinto ezithize, wabamba umuthi obukhali obuthize, umuthi obulalayo, wafisela abantu, umhlaba uyangcolisana eventually. Then so that masikhola pick up imimoya ekhacile. Then isithunywa class is strictly insebenzo zokukhanya. Kuyagabiwa, kuyafuthwa, kufundiswa nje yonke into ukuthi nanoma ngabe uphuphe okuthize njoba ngihlezi ngisho ngithi singaba neziphika ezizengwe kodwa zisebenza ngokufana, azinabanikazi abafanayo. Omunye singabe simvikela, omunye singabe simbusisa, omunye zinama meaning ngeengelosi zakhona namadlozi zakhona. Ningaba nayo iBhayibheli ebhubezi kodwa alirori ngokufana. So ipoint yami lana ukuthi uma ukusithunywa class kwamele uzele knowledge, uzele ukuxhumana nabantu abadala. Kodwa awumani uxhumane nabo, kwamele undlule ebunzimeni kuqala. Eventually remember your age, remember ukuthi uphilile, awuzange uvele usamkele nje. I never received umntana under 15, even 18, even 20. So it clearly shows ukuthi uye waphila la emhlabeni and kwaba nokungcola okutholayo. Ingakho ngithi angeke ukuthole easy, because that's where we find out ukuthi isilwane lesi esilokhu sivimbe ukuthi ungachumani nabantu bakini. Izinkulumo ezimbi phezukwakho, ubumnyama, wathathelwa ini nani. Izinto ezinjalo, it depends ke kumuntu ukuthi kutholakala ini. Okay, let us be positive. Isithunywa class, whether unesilwane, whether unemimoya emibi, whether uyenze abortion, siyakuthatha as long sibonile ingelosi ukuthi hayi mina ngizonceda, iphakamile ukuthi ngizonceda. So isithunywa class ke mase kuthiwa alright, ukuhlola kwakhona kunenkanyiso yakhona. Bese kube khona lento ukuthi okay uyangena kwisithunywa class, ama classes anesikhanyiso sayo. Athatha 2 to 3 weeks. Kungani 2 to 3 weeks? Insebenzo lezo kuyafika la ukuthi manje abantu babona into zabo. In 2 weeks insebenzo zobe sezicedile for sure, and then
ngiexpecta ube sochumene nabantu bakini, ngiexpecta ukuthi ube so nemizwa at least ukuthi yes nyabezwa, cause abanye bathatha isikhathi because of environment okuyo. Abanye, that's why nami ngingathi mase sicedile kulesithunywa class ngiyakuyeka nje ukuthi hayi sesicedile mina nawe. Iyaya iyena kuma training ukuthi usibone ukuthi lengelosi esiphakamisile iyahlola noma iyenzani. Remember lento into onazo siya checka nje ukuthi kusebenzeke kanjani. Alright, kwisithunywa class what else engikhohlwayo? Alright, ngikhulumile ngendaba kulungiswa ingubo zikamoya kwile after 2 weeks, le viki lokugcina le 3 weeks abantu balungisa ingubo zabo zikamoya. Kukhona ke ongeke abone ingubo kamoya. Kukhona ingelosi namadlozi astubborn, and kusithunywa class salivumela idlozi. Uma sikusithunywa class bese uphuphe ibhayile ebhubezi maybe lomkuku noma lenjeti nani, siyavula because of uma silala kuzoba nokushayisisana. Siletha uzwano eingelosini nasemathongweni, cause awuzalwa ungwedwa. Iyona into eyenza ukuthi namhlanje umuntu abuye ephehlweni bese sekafunana nesithunywa. Iyona into eyenza ukuthi umuntu abe busy ngesithunywa alokazulazula edlosini. So kwamele kube united. Nekhandlela masilibona masikenzela i-candle reading sibone ukuthi hayi bahlangene abakini baphakame bonke, because of uma sihala enye sithi thina singaba khanyayo kuphela ingelosi seka amadlozi, uzolibamba iBhayibheli uhamba isonto waya kuze dabuka icathulo. So kwamele bahlangane. Then kube khona ilanga le water cleansing. Before ilanga le water cleansing, everything yenzwa online. Remember ingelosi ayithwaselwa into okuyo onayo. Onika namathongo akhe amabutho wengelosi anenzela ifavor nje. Otherwise bongeza Onika athi na treatment hambe yenza so, which is into enzwayo. So Onika uyacabanga ukuthi Nkosi kwamele kuchachwe lo muntu uqala the way acabanga ngakhona, kwamele alunge phakathi nengcondo kucala lo muntu. And also lo muntu kwamele achazelwe amaphupho during ama classes, umuntu kwamele achazelwe. Khona abantu abahard ngenye indlela emangazayo. Njoba ngichaza ukuthi kukhona ozokhalela nje ukuthi during ama classes hawu sekuchamuke into ekudala imbophile. Hey, unama nightmares, uphupha alele nesilwane. Izinto insebenzo zokukhanya yize zikubonisa ngithi now sivula a third eye, so I third eye izokubonisa the real things, unlike mawungakathatha umsebenzi uzithole ukuthi manje hayibo abathakathi bazikhwelela baziyehlele lapha phezukwakho. So I third eye ikubonisa imfihlakalo. So kunabantu abafragile laba ekufanele ubalondoloze kuthi makunje. So yonke into yenzelwa online, kodwa ngelanga le cleansing lokuphakamisa ilona ilanga la uzoba nomme Onika nabantwana abantwana bakamoya uzobe unabo esophakamisa. Lapho ngiyazi ukuthi nanoma bathe unesilwane, ngiyazi ukuthi angeke isilwane sisanganele. So besazi ukuthi sesigogobele ile insebenzo boloku business. Angeke uvele uye kwi spiritual healer then sithi unemoya yesilwane, kulo moya wesilwane seniyathelana seniyenza perform miracle lapho. Imimoya inenkani yayo, ususa into beyicomfortable emntwini phela. So nazo ziya retaliate ukuthi hayibo angeke nje ungisuse kulomuntu. So bengithi ngichaze briefly ngesithunywa class Emakhosini, Thokozani, Camagu, Lesedi, Kganya. If you are interested kwisithunywa class and ngathi ngizosichange ngithi therapy,
because abantu they get more therapy than kusho ukuthi it's spiritual, not revival, uzalwa kabusha. Yazi makuthiwa lencwadi le ayishiswe then uthole a new book, ubanjalo ngelanga lokugcina lesithunywa class. So wena ukuthi lencwadi uzoyingcolisa futhi or uzoyilungisa kanjani ukuthi ingabi nama scratch kukuwe. Kodwa mina umme onika ngizoyenza sure ukuthi uhamba upholile. And naye umme onika uyaba nabo uba nawo ama challenges whereby uthola ukuthi kukhona abantu ama bipolar, kukhona abantu umuntu osekazifundisile ukuthi ngizorelya enyangeni noma kumprofito, umuntu ongafuni ukuba spiritually independent, bayahlupha labo bantu. Umuntu ozothi mawuvuka sekanephupho, mawuvuka independence is very serious. Na iyakhona ungakhona ukukhuliswa umme onika namhlanje entweni zikamoya, ikudlulise thola ukuthi agcinanga lapho, ingidlulise ikise komunye umprofite ngenxa yani yokuthi kukhona ingelosi nedlozi azifuna ukuownwa ukuthi ngikhulele laphi. Zina lento leyo ukuthi angifuni ukuownwa. That's why you find kakhulu na umthola umntana ubuye ephehlweni impande ayisamsebenzeli. Baba umthandazeli lo bekuyimonto yakhe akasamsebenzeli because of alifuna ukuthi kusasa kube nezinkulumo zokuthi ngikukhulisile.